Hey awukaye kunamanje ukuthi buka nje suke ngiyakubona sohamba kancane kodwa ngathi sukhathele. Hey, ngikhathele khona sithanda sami phela kade ngihamba. Kodwa kungcono phela sengizofika ngasekhaya. Khululeka. Mina ngifuna phela ukhathale kakhulu kodwa. Ayikhululeka sithanda sami. Azithanda sami bengifuna ukubonga ukuthi ungibekezelelile ngaze ngafunda ngaqeda e-university. Uyazi nje mina iyona lento yade ngiyifuna mina ukuthi kumele ufunde uphase khona uzoba nekusasa elihle. Hawu silindile wami. Khululeka sithando sami mina ngifisela konke okuhle. Yabo. Ngiyabona lokho sithando sami. Ngiyabonga sithando sami nangemali athi uhlezi ungifakela yona. Sithando sami. Ngiyabonga imali obungifakela yona. Yazi bekubheda kanjani? Ngisho enesifasa usungilahlile kodwa wangifakela sithando sami yazi ngisize kanjani ndiyamali. Sithando sami, khululeka. Mina silinde ngizohleze ngikuthanda. Khululeka yazini, bengeke kube kuhle phela ukuthi nje mina ngikhona ngiyindoda ulambe ungakunikeza imali mama. Noma nje bekunzima abantu bangafuni ukunginikeza ama-piece job sithando sami. Yabona nje. Kunzima. Kodwa ke into kumele uyazi sithando sami ukuthi akumele muyindoda uzukhombise emshadweni ukuthi yabona uzokwazi ukumnakekela umuntu wesifazana. Kumele nje uqale ukumnakekela nje. Nisela yabo. Uyidoda amadoda kodwa sithando sami. Awuke phela. Ngiyabona. Hawu, baby manje awusho. Uyakhumbula ngisahamba ngiyoqala evarsity. Hayibo, ngikhumbula kahle. Uyakhumbula usigwa kunzima kanjani nasekhaya imali ingekho. Wawuyithatha phi vele wena imali yokunginakekela? Sithando sami. Khululeka yabona njengendoda. Sithando sami silindile. Yabona uthando lungakwenza wenze nento nje ungacabanga ukuthi ungayenza. Yabo. Nami nje sithando sami bengibamba ama-piece jobana ngiheshe emzini yabantu kubuye kubhede ngithi ngiyafika base bonginika imali kuze kube nini kade abanye abafuna ukungikhokhela ngabe ngikhande nama-blogs sithando sami kodwa ngoba bengimele ukuthi ngenze sure ukuthi uright la ukhona yabo ungasafarishi ugqoke kahle ube muhle njengamanye amantombazane nami yiloko bengakwenza ukuthi ube right empilweni bathi alikho impela ithuna lendlala kodwa mina bengafuni ukubona ishona hayi bengeke ngivuma impela muntu wami ngiyabonga kakhulu ngakho konke ongenzele khona yazi ngiyafisa uNkulunkulu akubusise konke othi uyakwenza kusebenze noma kuvuleka iminyango how before ngikhohle sithando sami uthe khona into ofuna ukungitshela yona awukhohlwa nawe baby ngakhohlwa kanjani la wena mayidala ukuthi silindele bengicabanga man nami nje ngiyafisa ukuthi ngibe nje nginjeza yabo ngikhule lokho kungaba khapheyana ngaze kungithathele wena ngiyacabanga nami ukuthi ngithumele abakhongi yini yabo hawu uzokwenza kanjani lokho Vumani kodwa sengizambela ngabe ngisho nje ukuthi bengifayela imali enye ngiphinde ngiyibeke yabo ngifuna nje ukuthumela abakhongi kini lokho kungaba khapheyana ngaze kungishaya emva kwendlebe kungithathele wena kodwa sithando sami uboni ngathi uyagagamela ngagagamela kanjani mina sengiyikhandile yami ingqondo yabo ngiyitshelile ukuthi ingqondo yami inhliziyo yami ngifuna ukuba injeza manje ngibe indoda yangempela emadodeni ngikhathele nami kuba umfana yabo nawe nje uthi umuvuka kuthiwa hawu ingoduso kaSibanibani uyayibona leyo nto ungalokho nje bakubiza ngegama nabantu bathathana kancane yabo kodwa sithanda sami phela sami ngikonarishe nje khumbula nje wena ngiyabonga nokuthi nje ubuye nje ngala uhambe uyiphathe kahle khumbula useyintombi into nje yabo seyintombi into and mina ngiproud ngawe nje yabona ngifuna bazi la endaweni ukuthi ubani umuntu okhethe kahle yabo umuntu nje okhethile nje endaweni nginconywe nami ngivuma ukuthi hayi lo mfana lo uyindoda yangempela ngizoyithini kodwa lento uVumani ngizomtshela kanjani ukuthi angiseyona intombi into Hello my darling unjani kodwa silindile hayi ufunani mfethu so awungitsheleke so yenze njani njengoba uhamba ukhulela ingane yami hayi angikho esipesini esi-right ngicela ungizamele imali lapho kwindoda yakho njengenjoyelo ufuna ukukhokha imali lapha yazi ngekho ukholwe sebavele bangixoshe res mfethu ngilethela iy'nkinga bye
Hawu sithando sami. Sithando sami ngicabanga ukuthi kumele ungiphelezele manje uyongibeka ngasekhaya kumele ngihambe. Ubani lo khuluma naye? Sithando sami akumuntu obalekile ngicela ungiphelezele. Ngikhathele nawe uyakwazi ukuphola. Okay. Okay, before sami sithando sami uthini ngale ndaba le? Ngimani kwenze lokho ke. Ngicabanga ukuthi ngakujabulela nabazali bami vele ekhaya bangajabula nanokuthi kuzongenza ngihlonipheke endaweni. Kadlamini. Ngizokukhona umngane wami engimaziyo lapha ngizosuka umthumela yabo. Ngoba manje omalume bakude and basasegolo kwamanje. Ngicela ungiphelezele sithando sami ngiyacela. Okay. Hey, sithando sami asambe. Phela musukuba nolaka nawe, hawu. Bafu, mfowethu. Ngoba ngikucelile Njabule mfowethu ukuthi ngicela usihlangane ngalomzuzu ngaleli hour. Hayi mfowethu. Uyazi Njabule ukuthi uwena wedwa mfowethu umuntu uphethe ngimthembile mfowethu. Njengoba wazi ukuthi anginabazali mfowethu ngiyayizamela nami. Sele sibabili nje isisweni sika mama mfowethu. Bengicela ungenzele ifavor mfowethu. Yani mfowethu. Ngiyazi mfowethu izokwesinda le favor mhlambe futhi belula yabo. Ngifuna nje mfowethu khona umandimande mfowethu mhlambe uyamkhumbula Lo wathi uyofunda enyuvesi. yaba for lo nje kade ngihlezi ngibalisela ngayo ukuthi manje ke kumele nginikeze imali ukuthi uswele ukuthi bafo Yeah. manje ke ubuyile mfowethu yabo. Ya ubuyile so bengicela nje ukuthi at least ngikuthume lapha bafo. Ngifuna nje ukuthi ungihambisele nje bafo okuncanyana lapha enginakho kusuka enhlizweni. Ufika nje uzofika lapha na usho ukuthi hayi uphuma ke kusibanibane uphuma kwasibanibane kanjalo uzodlalisa ulimi uzodlala ngenkosi udlale ngolimi bafo. Usho ukuthi ngiyokhoma. Yebo kunjalo mfowethu. Hayi. Angeke ngicele phansi mosithatha isinqumo sithathe ngenhliziyo noma uqhagamela ukuphuthuma izinto. Ubafo phela lengane lena iyahlolwa lengane lena bafo. Umhlanga Bafo mina ngiyazi ihlolo kusuka nje ihamba isuka la emakhaya iye le enyuvesi lena bihlolwa bafo. ibuye nje isentombi ntonto. Hayi bafo noma ngeke ngibe naso isiqiniseko but ngiyayithemba bafo le ngane ngiyayithanda mfowethu. So manje ngifuna ukuthi ngilungise izinto bafo. Nami ngithi ukukhula ngibe indoda bafo ngihlonishwe. Lungisa ngizohambisa lungisa. Hawu bafo uzofika uvele lapha namase ueda nenkomo ngaphezulu mfowethu. Lengane le khumbula iseyintombi mfowethu. Ngifuna ukuthi nje nayijabule mfowethu nabazali babe bejabule. Ekuzaleni kwawo. Ya izizwe ibalekile nabazali futhi babone ukuthi hayi cha ingane yabo ithola umuntu ngempela mfowethu. Kanti ke nawe insizwa zesigodi zokuhlonipha. Akwandele bani umuntu osemusha enze izinto zesintu ngokuhamba komthetho. Ngizoyenza lento ecela ubhuti. Ngizokwenzela mntakama. Ngizokwenzela. Into yanini mfowethu? Bafo konke ku ready ama-center ready amasentsanyana imali khona. Yabo so yonke into nje wena nje muthi uzonquma usuku konke masukuhlelile. Ngicabanga ukuthi nabo kumele bazi bafo. Ngolesihlanu lo leveke siyakulo. Ngizothinta usidlodlo indona yensizwe ngiphuthumisela incwadi kwandimande. Eshiya komfula. Hayi wena. Yeah. Ongangenzela khona ungaya nje wena edolobheni ungitholele imali sidlekeni semali ebhangi. Ungitholele imali ubuye na ngemvilophi ehlukahlukene ukuze mangikhala kwandimande izokhala kuzokala. Hayi yenza lento. Hayi wena. Ngiyakuthembisa. Hey mfowethu. Ngizoyenza. Yazi ngathi ngiyaphupha. Yazi bengazi kodwa ukuthi lento leyo ungayenza mfowethu uzoyenza excel mfowethu bafo. Yenza mfowethu ngoshenga lazi. Mfowethu. Bazongifuna nsuku zonke. Ngizokukhohlwa ngifile mfowethu ngizokukhohlwa ngifile futhi ngiyakwazi bafo. Mufika lapha uzobashaya amakhanda bafo. Ngiyakwazi uyakwazi ukudlala ngolimi udlale ngenkothi. Ngizoyenza mfowethu lento ngokukhulu kwezethemba. Ngiyabonga mfowethu Njabule mfowethu uNkulunkulu ngizokukhohlwa ngifile mfowethu. Usekhaya noma nini.
ngoba phela nginqenile nokuthi mangithuma umuntu wangaphandle yabazi bafika bakhale lapha bashiye imali encane bafake emaphaketheni. Babona ibhizinisi ngale mali ukuthi ufuna ukuyakha ngabuhlobo bona bayigodlela kwesabo. Mfowethu uzobe ungigezile mfowethu. Ngiyabonga njabule mfowethu. Inkosi ikubusise bafo. Ngizokwenza njalo-ke. Ake ngiphuthumise nami lapha ngizama ukuthi ngitholeke la ma-envelope owashoyo bafo. Mase ngikhipha yona nale mali lapha la ebhenki bafo. Amapholisi maseka kube zikhindi. Mfowethu hawu. Ngiyabonga mfowethu. Kunene. Hey mtaka mama. Hey bhuti wami, ujabuliswe yini kangaka ngempela? Avukhuthele ngane kamama. Noma usubuya le enyuvesi. Hawu madoda. Awudlala ngami kodwa bafo. Yazi ngenza imisebenzi njengawo wonke amantombazane enza imisebenzi asemakhaya. Bayebuyile. Phela kuvamisile wena mtaka mama ukuthi nibuye le emadolobheni nibuye nisakhuthele. Emosteni buya amavila. Hey. Angazi ukuthi kuyenzakalani. Hayi ngiyabuzwa webhuti mawusho. Kodwa khona lento engiphatha kabi mtaka mama. Sizoyimisa kanjani lento yakho mtaka mama? Ngapha ukhulelwe nanga uvumani ufuna ukuvela ngapha, ufika induni ilethe incwadi. Hey. Impica abadala lento yakho. Yazi ngiphatha kabi lento yakho mtaka mama. Iyangihlukumeza kakhulu nje. Ingiphula umoya. Hey bhuti wami, ukhulunyiswa ngoba wazi wena. Yazi akugcini lapho. Uvumani ubengipha ngisho imali. Yena beyazi ukuthi mina ngihlala emqashweni kade ngihlala eRest. Akugcini lapho ubeza ngiphe ngisho imali ukuthi ngithenge impahla. Angiphuthi ngithenga ukudla. Ngisenkingeni enkulu kabi webhuti wami. Sisi, waze wayifaka kwenkulu inkinga. Sizoyenza kanjani lento yakho kodwa sisi wami? Ngapha nanga uvumani ubhizi wayizamela umfana olunge kabi lo mfana, umfana oyiphethe kahle kakhulu la emphakathini. Hawu mtaka mama. Kwaze kwabhlungu. Uyifake kwenkulu inkinga. Kodwa lo mfana lo nginokumbona la endaweni ukuthi uyazama uyayihlanganisela uyahesha ngapha usebenze engodweni. Ave ilungele kodwa lo mfana. Cabanga nje u50 ngosuku ilanga lishisa. Wabu ngakutshela ukuthi wavuka esibhedlela lo mfana lo eshaya ugodo lapha engodweni. Uyahlanganisa lo mfana ngapha ulethe incwadi. Hey. Inkinga lena mtaka mama. Inkinga sizoyenza kanjani kodwa? Hey bhuti. Bengicela nje mina uyamukele le mali. Ukhumbule ukuthi sizoyidinga le mali and thina ke bhuti wami angeke size siyiyeke imali. Ukhumbule ukuthi ngesijikise nje imali ifikele kithini. Ukhumbule ke bhuti ukuthi le mali ngizoyidinga mina for idingo zengane. Nanokuthi ke bhuti wami nala ikhaya mhlambe siyayidinga ke imali. Nanokuthi ngizokuthengela ibhodlela ke bhuti wami ungase uyamukele kodwa phela le mali. Ibhodlela? Awusuyakhuluma ke mtaka mama. Awuyakhuluma ke mtaka mama. Ibhodlela. Onogatsheni since asithembisa ibhodlela last year. Ngcono sengizoze ngithole lakho mtaka mama. Kodwa uyazi ke mtaka mama ukuthi lento isifaka kuyo. Inkinga yakhe inkinga yami. Hey, ngale mali ngathi ngihlungu kakhulu hey. Ngaze ngithole igilamkhuba zingibamba ke ngihambe.
Sikhulekile kwaNdimande. Gcwensa, somuhle. Ngiyabonga ukuthi ungivashele sithando sami. Hhayi akunankinga baby. Hey, ngiyajabula ukuthi ubafo lo wagcine ngiyelile kini noma bekungelula nje. uNkulunkulu umuhle ngayikhathi zonke. Sithanda sami kunjalo. Kodwa sithanda sami ngibona ngathi ngisheshile ukukhulela. Uqonda ukuthini manje? Phela Vumani ukhumbule ukuthi angisebenzi mina. Masungishiya wena mina lengane ngizosala ngikhulise ngani. Masubona abanye abantu abangcono mina ngizosala nobani. Mina namanyala kanjalo ngakushiya kanjani? Sithanda sami umuntu angeke uzumazi. Mina ngenza lawo manyala. Silindele ngisoze mina ngakushiya. Kanti ngangithumelani ke ubafu ukuthi ayekini lapha na iyovela ikufike khokhe futhi nenkomo ngaphezulu manje uphina ngenza lawo manyala. Ayifani nami leyo nto man ngicela please ungangicabangeli leyo nto mina. Uvongifanisa nazo zonke le yapu la esigcwele la emphakathini. Hayi man. Ngingenze leyo nto mina. Hey baby sengisho ngoba phela ingane angazi ukuthi izodlani. Izogqokani khona ukugqoka ngoba sengisho ukuthi ngoba nawe awusebenzi baby. Nalo msebenzi wamatoha nalo angazi uyaphela noma kwenzakalani. Hey. Usasho nje ngokuthi nami angisebenzi. Yabona angisazi la endaweni noma sekuvuka umona yini ukuthi ngiye ngayo kini ngayovela ngaphenda ngakhokha. Abantu abasafuni ngisebenze. Noma ngeke ngiyacela ukubancenga bavele bathi hayi nje utshani bazoziheshela manje. Manje ngiyacela ukubakhandela ama blocks bangitshela ukuthi hayi zikhona izingane zakhona zizokhanda. Hayi. Hey, sithanda sami, usizi loda azi lengane izofikela olukhulu usizi. Ngiyacabanga nje ukuthi masifikile sizoyiphanga impela ngoba noSibaro wakho imali leyo yamalobola kade nizolobola. Uvele wayithatha webaby ngiyacela. Wahamba wayiboleka wodlala ngayo ibhanoyi. Ibhanoyi lavele landiza kanjalo. Now wavuma. Sithando sami. Kodwa engakuthembisa khona ukuthi ngizozama yazi even usafunda sithando sami bengizama. Yabona ngoba nje uhlezi uthandiswa ngizama ukuthi ngithenga izinto othandiswa zona. Ngizozama sithando sami. Even irent uyazi ukukhokhelwa yimina even ukudla. Ngeke ngihluleke manje. Khulileka kuzolunga. Hey kodwa Dali, mhlawumbe ube ngutholile umsebenzi ukuba ngishintshanga nje iSIM card. Yonke into inesikhathi sayo siliphethu. Inesikhathi sayo samkhululeka kuzolunga. Oh hey, kodwa uba ngishintsha ngeSIM card. Uvumani phela bezothola ukuthi ingane ngikhulela kuseyakhe nokuthi ade ngimtholela noFrance. Hey, hayi. Kodwa sami ungacabanga kakhulu sile. Umsebenzi uzowuthola uNkulunkulu maseyevuma. Yonke nje into izoba right. Wena okwakho nje ukuqhubeka uthandaze ulwe nemimoya. Khumbula phela mningi imimoya ilisana nempumelelo yethu amadimoni yonke into umulele. Sokubalekile ukuthi sithandaze. Ngiyakuzwa sithanda sami. Sithanda sami kokujika ngale ngasebedroom yakho. Ngiyacela sithanda sami. Uphuthuma phela usacela ngisho into engekho ubala. Ngakhetha what? Sithando baby iyakhala ifoni yakho. Hey ubani loyo? Hayi bole number lena ayiseviwe igcina ngo70. Hey mhlawumbe udokotela asiyekuye mina. Ngenze njani pho uzozibuya uzoyi-answer? We izandla zami zimanzi sithanda Samsung baba. Hello Sindile, ngize ngiyithole inamba yakho ku-room zalesasifunda naye. Awusho ucanga ukuthi lengane yami oyikhulela uzobaleka nayo kuze kube nini? Ufuna ukubonana kahle kahle, ufuna ukubonana. Ubaleka negazi lami. Angizwanga. Baba vula amehlo uphendukele ngakuthina. Baba sibheke ithina abantwana bakho kungani usifulathele.
Kuzona zonke izidlela ezihanjwe yithina kugcwele ubumnyama kukhanya. Baba kungenani phendulo yedwa wethi isibani kube uyena ukukhanyisela abaswele. Baba nginikela nganali itshe liphenduza isinkwa sidliwa abantwana kusuka ikade ezikho kulo mphakathi engikwakhele. Ngoba umalume uyakhala uthi yena usekhathele ukuthandaza. Uthi usekhathele ukuthandaza ubone ngathi lo mthandazi wona usumlalisa ngendlala